uthini khuluma kuyakhulunywa la sister. I'm not gonna lie, this is the point as a brew that you calculate. It's okay, fine. This one I'ma just do like a slight kicking and this one I'ma punch. You know what I'm saying? This is the moment where you start calculating before you react. Oh no, ukuthi uba uthethathana iqanda lami liluke lonke lapha ngoba ngithe mina masiyenza lento siyiqala fanele nenze ngathi niyalihluba iqanda and then wena Musa ngathi mangiphenduka unginike iqanda usulidlila usuqinisile nawe vusi. Oh no, slim. Oh no, the protein way. Okay bafethu, it's about that time. The temper scorers with protein. You play. Iliadin Aloe works fast to provide relief the last my bro is always about that bag. Try Iliadin Aloe today. You really about that bag. 2 minutes, 8. Salman. Shasha. I'm coming to visit. Grand visit. Mamazi. Shasha. Oh, mina visit cooking change abo. Ngamba labangani bami. Cream de la cream. Labangani bami laba uMusa. No vos train yang chima nabo angithi mina ngenza ngikwi fitness so yeah so mfethu into esambe siyenza mfethu la ngiyashutha yabo ngambe ngibuza abantu ukuthi bathandana yini so that everyone at home no into a relationship everyone to relate yabona ukuthi okay abantu abathandanayo kanti mfethu ba behave kanje kuma relationships. Are you guys dating? Yes, we are dating. Oh nice. So mama zinshayami uba igama mfethu angusipha wakukephi ekhaya sipha besides Joburg Mpumalanga which side of Mpumalanga so that we can represent eKwaNdebele ngiyakwazi kaNdebele ngiyacava ngiphilile nje kakhulu mfethu kwaNdebele mfethu ekseba mfethu King Ginger cream de la cream intwana seKings bafethu Captain boy abani mall wathiba kira ngithini Thabani noma yini le la kwaNdebele mall Ithabani bafethu okay seems like facts fine mfethu go show price lapha gop salute my brother mamas ubani kama Untombi untombi ngayisa noma untombi mama noma untombi endoda Untombi endoda is crazy low key Untombi endoda is crazy dog. Hey, can't be getting chopped by network now. Internet connection. What's this phone? Hold on. I need to charge it. Oh no. Oh no. We chopped this chai, dog. I'm still connected to the network. We chopped. My brother, mamas, ubani kama? Untombi. Untombi ngayisa noma untombi mama noma untombi bendoda Ntombi angingazi phela soba khona untombi bendoda manje. All right mama, where's home? Eastern Cape which side mntakwethu? Monfrey Dumelang molweni apha eMonfrey bafethu King Ginger cream de la cream the Gqeberha boy represents as you all know when I'm in the Eastern Cape I represent eGqeberha uyakwazi eGqeberha Ndiyeva ngeGqeberha uzwa ngantoni? NgeGqeberha hayi ngeGqeberha I love it. So senesikhathi singakanani nithandana wena noGqeberha? Just not 2 years but just thandana. Yini ithanda ngoGqeberha? Ngiyambona nje na. Ngikuyile business le fitness njengoba ngihambana nabo abafowethu nabo engitrainer nabo engibatrainayo batrainwa so yikho nami ngikule business because nami vele ngiyazi ukuthi niyasithanda njengoba sinje. Yes my brother, what is it that you love about your mamas? Ay mama singiyamthanda nenhlonipho. Ayisipha I will see that in this video. We will see that in Sonipho. Yeah, that completes you. Yeah. No power. Muhle ngaphandle nangaphakathi. Power to that. No. I'm happy to hear that. But tell me, my brother, do you see if future mhlambe tetelela abashana mhlambe nga2 ngama3 ngama-triplets ngama ngiyayibona ifuture baba. Ngiyayibona mfethu. Yeah man. No. Ngiyakujabulela but plana ke. Salute, brother. I hate it when they get fidgety when this question is asked. Okay. Nabo ngisebenza nabo futhi angithi kule nkampani. King change. Company night ebusuku. Okay. So yikho ubona abantu ngathi bayanga
Ne. yabo yayo. Alright, yeah. alright. So wena sister ngifisa ukwazi kuwena ukuthi mhlambe uyimisele ngokumnika abantwana abangaki ubrothers mhlambe base ukuthi Mhlawumbe 4-5 lapho nje. no hayi shuthi shaya ke shizolo baba vele uyabalansa mamazi Hawu, uyawenza umsebenzi. Uyawenza umsebenzi. energy yawenza umsebenzi ngiyajabula kakhulu sister I'm happy ma happy Good work is rewarded, boys. That mchopho is gisi. Good work is rewarded. uthola indoda vele kwazi ukwenza umsebenzi sister out of 100 umthemba ngaka brothers 98%. 98 le 98%. respect sister Yeah. 2% nje ukuthi xa ufuna Lapho nalapho nje. brother Baf. njayami out of 100 umthemba ngaka Umuntu wami ngiyamthemba. i-trust nje 100 Yabona uthando vele kumele ube ne-trust. trust Ngiyamthemba baba. These are the type that don't trust again. trust ungasashi Super trust effect. condoms trust Ngiyamthemba. yamthemba vese hayi nami ngiyakuthemba mina njayami vese futhi uyamthanda ngithi Ngiyamthanda. cela umtshele Ngiyakuthanda sithando sami. Ngiyabonga sithando sami. Nje. Ngiyabonga kakhulu. Nami ngiyakuthanda kakhulu ngoba Muphi sengihle. haki sister And you will know this is the last hug. My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep I track know of it's all my shy. tasks. I've watched too much of I this. start by man. brain dumping everything I need I've to get watched done. too and much it of lists me. this. I need a rehab. I need a rehab, really, dog. Oh no. senibambene kakhulu so right now guys kunento esiyenzayo thina lana bathi loyalty test i-loyalty test it's whereby we switching phones. When I'm a brother, you're gonna give your partner your phone for 60 seconds. Yeah. Ukuthi I check on WhatsApp, Facebook, Instagram. Ukuthi wena ufleta nabo bana Yeah. usana yena yedwa. Yo ba. Oh no. You're shaking, dog. Yeah, no like ngiyamthanda umuntu wami ne. Okay. Yeah. My like why like him search phone yami. No, angiseshi phone yakho just to see nje. Siprove le test iqede nje ngathi. Into efihla because Yeah. asihlanga thina la. Oh no. Baf. Yeah. Those arms be carrying someone else. Oh no. Vezi phone. Masami sithando sami. But ngicela uveze phone. Yazi bengaqedi nanokuchaza Amhlazi, not in front of phambi kwabantu. Why wenza kanje? Oh, So no. indaba mfethu. Uright kodwa. Ayingishap baf. Ngishap yabo. Yabo empilweni mfethu kuyadinga ukuthi sometimes mfethu ube free ungasindwa izinto ezikwi-darkness ezikwi-closet and everything and today mina I'm here to give you another chance yokuthi ukwazi ukuthi mfethu ube right, you understand, because whatever mess ma ukuthi there is mess today you are about to get out of that mess and your mind is about to be free. Ngicela size ngapha, you understand. It's not the type of mess he wants to get out of. Ngawe noma mhlawumbe ngizohlekisa but ngizelana ngokuthi sisosizana. Yeah, sithembaneni mfethu. If there is a mess that is pulling you up, today I'm here to fix it. I'm here to release you from your problems. So ngicela sehlisa umoya bafethu, sizokwenza a couple switching phones and ngizocela ukuthi sisembeke guys. Yabo le nto le. Yakhe ngizoyithatha. Yes, nayo uzoyibheke yakhe mfethu and ngizocela ukuthi sithembeke mfethu. Umuntu ngiyacela, cela umbule phone yakhe siswami. Sure. The sales work though. Let's see. Right, mfethu. Let's see. Hayi nami ngiyakubona usharp. Issue, the sales work though. The sales work, dog. Shout out. Yo, dicey them phone. Tough. How she's looking at the scorer, dog. When the other scorer pulls up, she's like, "What are you doing?" She looks nah, dog. Looking loyal for real. It's about that time. Couple switching phones, mtanami. It's going crazy. Let's go bananas. It's going bananas. Hi, it's baby licking. Uzomela ngimelana ke mina siswami. Kena phana ndawo wena uzokugada uzinawo musu. Gadela. Oh, the deep breath is wild. Let's Dog. call it Becoming intense. Ay, vula ngobuso. Technology level. Oh no. Uyibonile futhi soqala ngaye.
hamba. Hayibo. Ide. Tanko mavara. All right. Kazi ungatatazeli ngiyacela ngiyazi ujahile. Right. Asimileni kanje. Ngazi. Singawalka selapha phezulu guys. Cela sithi ukunywa kancane la kuthiwa sivale igate. Hayi. My brother. Themba mina mfethu. Yabo mina bangibiza uKing J. Oh, my brother's speeding in, dog. Yeah, mfethu. I'm I'm saying here to breathing release in. you. Zakala. Relieve. Actually. Khulekise mfethu. Mawukuthi kunezinto mfethu ezikusindayo mina ngizokwehlisa zona. Shuthe mina ungasho ukuthi mina mfethu emina mfethu ozoba uNkulunkulu wakho kwamanje. Oh no. Thula imthwalo. Yeah. Tell it phansi nginawe. Bamba nje. Now WhatsApp. All right guys, we are on WhatsApp right now and we are about to tap that Tranders. Oh man, imoto ziyazi bafethu abantu abakhuzeki. Ngicela size ngapha bafethu sorry. Yeah, ngicela size ngapha. How do you feel? Size ngapha sibhekeni le. Oh no, it's Right, about to go down. All right, cela ungitype. Shoot the lighting though. The lighting though. You. Shoot. The sun is like mwah. It's very much mwah there. Auspa! Njani? Yazi. Hey, uvela nje mfethu. Hey, bonina. Mfethu. Hayi kubo, hayi. Hayi lo luthando. Awuthando baba. Ngicela ungidilithela ke bhuti lo I love you. Okay. Ngicela ungitypela uthi I miss you. Hayi. Miss. She's not even shaking whatsoever, dog. Yes. Ispa. How do you feel mfethu ukubona kuvela wena mfethu? Ngiyajabula. Ngiyajabula baba. Amangamapi ngiyajabula. Yeah, I'm asking what if she deletes the chats though? Some hands are smart like that. For real, dog. Shy and disappearing messages on that chat. Abene. Awu mama, kanti le sister abakushayelini. Bayangishela. Uthini kubona? Ngithi ngithembakele endodeni yami. Hawu bakithi kodwa Nkosi yami awumeke. Eish. I need me something like that for real though. Okay. Ngicela ungifakela i-emoji le brinjol. Setshenziswa yayibona uyayisebenzisa. Why we need to change moves now? Why? Why? Shy. Okay. Akholose. Kanti na uyicela inishizole kanti manje efonini ukumthaphela mhlawumbe uthi can we have sex ya WhatsApp? No, ngiyamfonela. Emfonela. Yeah, obvious ngiyamfonela. Ungithaphela la uthi sex. Sibone ukuthi mhlawumbe wena ufona kuphela abanye baya type. Yeah, sibona. Sure. Okay, cool. How do you feel though? I feel good. You feel good. Yeah, man, power to that. I'm happy for you, man. I'm happy for you. Yeah. All right. Type and Boys put are come down. outside. The boys are down. It's shy. Ngeke athole lutho Boys are down, dog. Kodwa ngithi mina sibheke kodwa. kodwa there's nothing to look lapho. You sure? Delete mfethu. Awuthamba ucela uphume lapho na Facebook sister. Ngeke naye. Facebook yeah. Ngene kuma Why? Type lapha na phezulu uthi I love you. Might no results ungitshele makuvela something search angazi. Hayi. Ngabantu abamshelayo kuphela. Mariyabaziwe. You sure? Sekubona wena uthi abaziba wena. Akaphenduli. Akaphenduli. Ebayifuna ke inamba. Manje lo uthi angakunika u3000 nje ukuthi akuguqule. Cha. No akanga. Yazi abantu badelela kuma DM na kuma inbox. Umuntu wami ngiyamthemba. Laba sebecela futhi. Me, I'm asking the who pay 100K for that? 3 dog. Machita. Nangiphoxa dog. Nangiphoxa chi. Like for real dog. Nangiphoxa. 3K is already that bad, chi. Paying 3K for Nyash. I shy. Oh no. Ha. Intombi zethu kuyiguqula nje ngo2000. Hey,
ngiyakuza ba. Uyasebenza ni sister? Yebo bhuti ngiyasebenza. Hey. Kwasiza lokho. Guqule nje. 2000 ayasathi ngiphume sorry ufunda indaba zakho. Kodwa maybe ngoba uphendulanga. Yeah, shuthe wena uthathanga lo 2000 ngoba ukuba uphendulele bekuzobe kuthi awuthatha. So angothathanga cause ngiyazi indoda yami ukuthi ngenzela yonke into so akho sidingo sokuthi ngithole ngaphandle. So lo 2000 lwana wavele wayeka le nto nje. Ngabhele nje ngathi ngeke sixoxaniswe imali nje into encane kanje. Sure. I know this one is becoming too perfect. It's suspicious. Impendulo 2000. Lo wayethuza ukulokhuzana Lo wayengihoha ngo 2000. Hey, cha khona. Kuba waphendula bengizothi awuthathe. Hey, hayi awuthathanga 2000. Awuthathanga. Akwesi lapha una Instagram. I do have it. You do have it. Siyela singena la Instagram sizela kuma. She knows she a 10 boy. Oh, ew. Asister kuyaphendulwa ke at least noma ufunde ke. Type wow. Type la prophet I love you. Love you. Next thing is TikTok. Next thing is Pinterest. Ezafuna lezi ngabe lezi. Yes. Yeah. And amadoda amade. Aqinile. Oh no. Yaw attract ashuthe lo mzimba wethu. Lo mzimba wethu. Meanwhile look at him da. No guys. All right, how do you feel my brother? No, I feel good. You feel good, man. Yeah, man. I'm feel good for you too. Good when we text. You saw grind. I understand. But I want to let you know once again, my brother. I'm not against you. I'm not here to charge anyone. But we are here to fix. Get me? Yeah. And today is the day because if not today, when is it gonna be? You understand? If it's yes, sir. With things. Sure. Right, my brother. Let's check it for. We are about to type that shandies. About to type that shandies in here. Man, that nervous laugh is crazy. Something. Yeah. Awulethe phela ngifuna uvuka. It's ngibambela. Yeah. Why me level phone yami? But you looked at hers, Moose. You looked at hers, Chief. But cela nje wethethe umoya. Angizile nje la ukuzoba against you ngizokusiza. It's giving queer vibes here, dog. It's giving queer vibes. Ngikwehlise lo mthwalo. Uyithole lento oyifunayo. Mina mfowethu. Mina igama lami nguKing Ginger. Cream dala cream mfowethu. Ntwana sekinga indlovu. Kukho la ngafiki khona mfowethu. Shaye. Sister. I shy, dog. That bro's cheating. Even security is like taking a deep breath, dog. He knows what's about to go down, dog. Look at him. Sister. Boy. Young in the right. Sister. It's cooking man, Zadie. Young in the right. Okay. All right. I'm not gonna lie, this is the point as a brew that you calculate. It's okay, fine. This one I'ma just do like a slight kicking yan. This one I'ma punch. You know what I'm saying? This is the moment where you start calculating before it happens. Mom. All right, guys, it's about that time. It's going crazy. It's going bananas. It's going bananas. Okay, now WhatsApp, sister. All right, guys, we're on WhatsApp right now and we're about to type the Chandis. Please type for me, I love you. Oh, mama. I just shut a man down. Oh no, when he sings that it's chai. Yeah. Oh no. Yeah. 3. Ima sister. Angithi when uvela like number 3 nangwena ngizocela ungifundela from this name to this name Evelo I love you. He didn't just shoot him, dog. He buried him. Foo.
Amagama amantombazana nje. Yes. Yes. Umzala bafunde labo umzala. Usiphesihle. Yes. Ntomzodwa. Zodwa. Ubani lo? Umegi. Meki. Hayi. Angisa understand. Ngase kuvela abantu aba more than 5 mosla. Ha! More than 5. My bro for the streets, dog. Ha! You umoshi kamera majita. Let's get us communicating at this point. You're ruining the Jane's brand, low key. Okay, Autam, can you explain yourself ke kahle when ukuthi kwenzakala nishizo la usuliqhumisa kanje mfethu? Probably even have something in yana. There's something moving with them now. 5. Kubo bonke labantu. Ngicela ungena nje kwi conversation yoyedwa mfethu lana mfethu. Uzongena kubani uthi ubobo lo Meki lona mfethu. Okay. Mnganami bekufanele bathanda umzimba wakhe. Angizwa. Kufanele as well. Whose side are you on, dog? Whose side are you on? Oh no. Omegi. Yeah, nakho phela kubhaliwe la ukuthi Ngicela ukubona bhuti. I love your body. Ubhala ukuthi I love your body kuphela. Awuthina I love you. Engamnye bafethu yehlisa umani moya bafethu. Composure king. Sisabuka nje ifoni. Sisabuka ifoni. Sisabuka ifoni. Dithi ngomzala abavelaphi aba. Ngomzala abavelaphi aba. Mfethu wena usudla omzala ushuthi ubhebha omzala wena. Yo. Wena kini uyakothula ngesende wena. Ubhebha omzala wena. Ubhebha omzala wena. Ubhebha omzala wena. Shuthi wena uyakothula ngesende wena. Yazi, mfethu. Mfethu nawe futhi musulokhulu mfethu. Animiyeke imakahle. Imakahle. Imakahle ungiphendule. Kuthiwa imakahle. Kuthiwa imakahle. Kuthiwa imakahle. Omzala abavelaphi lapha. Omzala abavelaphi lapha. Ngiyacela Omzala bavelaphi laba. Omzala bavelaphi ngoba mina ngibasi. sakho mina. Ini kahle kahle awuthami. Uyindaba mfethu ungaxolisi. Ngitshele ngathi mina mfethu ngizokwenzela izinto zibe lula. Wena surrender. Bengingafuni. Bebengibeka ngifuni. Suqothula ujibele umzala. No, umzala wena. Phuma ekseni uhamba uthi uyojibela umzala wena. Oh no. Yasikhuluma. Kanti ufuna okay khuluma ke. Khuluma bafethu. Nangicela ukukhuluma sister. Khuluma mfethu. Samsana labantu bangishela. Yebo. Angithi. Nawu baqonda. Bangishela like bangaze gym. So, Ngiyabajimisa so ngathatha ama number abo. and then And Ngiyabajimisa. bangishela. wena wathini? No like angibafuni like angifuni Wa ba. ungabhalanga lapha ukuthi abafuni. Angifuni uba road like Why ungabhalanga ukuthi awubafuni? angifuni bazo. Awubatshela ukuthi nentombi wena. Bayazi nentombi. So, Sama mfuni bazo subhlungu sana. uzuse mina Out of all the things you could have said. ngenxa yabanye abantu. Uthini ngithatha kahle? Uthini? Samsana ngasikhuluma like. Uthini? Khuluma, uyakhulunywa la sister. Like labantu like ngiyabajimisa nje egym yabo. Ayiphelele ejimini phela cacile. Ukuthi ihamba beyond ijim. Into eniyenzayo. No like They be hitting home workouts for real, dog. Nangumuntu wenkosi. So wena uhamba ushela wena ustock suit wena uyalenga nje wena everywhere. Samsana. Tell the security guard when she said that. Tell the security guard. Uyalenga nje wena everywhere. Samsana. Oh no. Mfethu engakubambi kwani mfethu ngoba nawe lokhu uyasondela into engekho la. Awuthami mina nguwena ngabe ngiyasarenda. Khuluma. Ngisarende ngoba kulanto yokusarenda lapha. Vuma nje mfethu ukuthi le ngane uyayiphepha uvume nje ukuthi Bangamuntu baba. Usaphika futhi. Usesenenkani namanje. Awufuna ukukhuluma. Phepha ngamuntu. It means She most real mina fast, ungithandi they're mos. not okay. Awungithandi. ngaka uphinde futhi azo More than 5 yonke. The crazy hands are gone, eh? Until it's time to leave them. Low key. That's when they'll break your furniture, break everything, even break your dog's neck if needs be. Phepha ngamuntu Samsana. Ubuye mabuye ejimini ubambe mina. Samsana. Awunesibili. Okay, uphepha ngamba uthi uphepha bani kanti phakathi kwalaba ke mfethu. Bunga Oh like ngaphi njalo umuntu oyi1 bafu. Bani? Obani obani ejimini. Obani. Bani? Ngithola naye kuphela. Ejimini Ejimini angijoli nomuntu bakushela nje. Bamshela kuphela. Hey bra amazwe senkingeni mfethu eyindawo ibambe mfethu ubagabhe. Manje mfethu wena uthanda bani between the 5 and nomuntu wakho? Bafa ngithanda umuntu wami bafu. Okay. Sister, Angibelieve ngiyakhuluma. wena sister Ngithanda umuntu wami bafu. mina
Ngifake endabeni zakho mina out yami. Ngishilo ngathi ngizokusiza ngithi la. Njani ngoba Oh no, dog. The score is not even helping, dog. The size. Ngikhuluma nawe kanjani? Usulwa nami manje. Ngikhuluma nawe kanjani? A boy better just bite him. So ufuna ukupractice izifuba zakho phezulu manje. no. Ufuna ukupractice izifuba zakhe phezulu kwethu. Oh! How? Indaba ululu. How? Hey, miyekeni. Oralos. If they pick him up, that's Oralos, dog. It's shy. Ungali miyekeni. How? In front of your hand, dog. Got this bruise, fethu. Cabangela nomunye umchita, fethu. That's Oralos. Ah. A corrupção vai nos levar ao fim da era humana. It's shy, dog. A cada dia, a ética se esvai e o preço da corrupção. This foul play for real. Yo. Hey. Yaba mfethu ufuna ukulwa nami. Oh no. Kanjani? Ngenzeni? Oh no, we're not in a headlock. Oh no. Ungasona umuntu wami baba. Kanjani? Ufuna ukukhuluma naye kahle. Dog. Mbekeni. You went from being big and strong, like, hey, now to being smallish, dog. It's giving small vibes. Musukulwa bazokuqukula. Ish. That's a ba. Ngeke khuluma nami. Khuluma nami. Akenza ngalutho. Kasikhulume la ke khoneza. Khuluma manje ngimamela. Sikhondla wena bayakushela wena. Yo. Oralos, boy. Angithi ufuna I say, ukulwa nami ngihamba it was that lifting up. Ngizokuqukula ngitshela ngathi siyajima thina. Khuluma. Cacile manje ukuthi ukhetha lamantombazana okuphila ke manje. Ngoba ngithe Because awufuni ukukhuluma. nayi mfethu phone yakho mfethu. Yeah. Awuthi ngivaye ke. Uvaye uya. Yaphi? Ngizongikhumbula. Uvaye uya. Oh iyaphela Oh indaba. no. Iyaphela. Angithi wena la Iyaphela indaba yami nawe. Indaba mina ungifake mfethu endabeni zakho. Angithi wena Ngithi mina kuwe iyaphela na. uzojolana. Awusangifuni. Uzojolana. Awusangifuni. Oh no, boy. It's shy. Ngomlomo awusangifuni. Okay, wena waye ungafuni ukukhuluma nami ke. Aye. Gents don't gaslight. Gents don't do that. Women don't do that. That's a feminine sport. Let's let the ladies do that, dog. Let the ladies do that. Ungamos uyalo moswena. Ifoni ngade kabani? Sasa. Ifoni ekabani. Ngiyali ifoni yami. Pho. Sasa. How? Wenze njani manje sihake ngisana? Ngibambi. Baningi ababamba ejimini ngezenzo ungangibambi. Shy. Manje wena sister sazoqhubeka kujole na nje. Never. Oh no. Ukhetha nosejimini akafuni ukukhuluma iqiniso. At least if akakhuluma iqiniso wangitshela ukuthi hayi ngiyaxolisa bekuyiphutha akafuni ukukhuluma. Ukhetha nje. Yeah, like the Totorosi slipped into it. Let's just carry on. Steve abe ilento ayiyo. Let's just carry on. Oh no. Bye bye. Awukahlulwa. Oralos, dog. Ngixoleleni. Awukahlulwa. Ngixoleleni. Oh no. In front of your hand, dog. Awukahlulwa. Haw. Akunankinga ke ku right. Shy, dog. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. Couple switching. Hey, thank you guys for tuning in. It's Rain the Cut back with another episode. And let me know which was your favorite part in this episode. The Bru lost order, hey. Let's talk about that one. Because that is right. The order of cheetah is Tunzi Asiseko, Fetu. You were lifted by other Brus. It's shy. Fetu. Anyways, thank you guys for tuning in. Make sure you drop a like and subscribe if you're new to the channel. I'll see you guys in the next one. Bah. Peace out, y'all.